This is Makiwa TV uhleli nomagalela ngoJesu abanye bekalela ngonyama kumasipala wabaqulusi eFilidi sihleli lapha ke nosodolobha wethu uNkwale Nkosi sizothinta ngodaba olumayelana ke njengoba benazi ukuthi kwakuphuma ipost kumasipala wethu wabaqulusi kaMM njengoba besazi bengino MM obe actor ahamba ke ama candidates ahamba yonke process kwase kwagcina ke sekutholakala ukuthi ngabe ubani othe wadla umhlanganiso Kwale Nkosi sikubingelele siMakiwa TV sikubongele nanokuthi usunaye udrive uzodriver la imali zomkhandlo wakho sikubongele kakhulu ukuthi seluze lafika lelo thuba mhlambe nje ngaphambi kokuthi ngabe ihambe kanjani yonke process na wonke ama candidates ade khona njengoba nihlunga nje nihlungela uMM Umusha sibonga kakhulu bingelele kwegalela nababukeli beMakiwa TV ngibonge nje ngaleli thuba ukuba ngikhulume nababukeli ngodaba olubaluleke kangaka ngolesihlanu umkhandlu wabaqulusi ube nokuhlala okuyispecial okubizwa nge-special council yes la khona ubuzo thatha isinqumo ngokuqashwa ngodaba lokuqashwa ka-municipal manager yes luqashiwe ke ngokomthetho kumele umkhandlu ube usubhalela uMEC wakwaCocta umazisa zingakapheli insuku eziyishumi-nane kodwa ke manganitshela nje thina kwanamhlanje lizoshonela namhlanje incwadi nereport isikuCocta ukumazisa ngeindaba ezinhle kangaka zokuqashwa kuka municipal manager ngoba umthetho ulawula ngokuthi kufanele ama senior managers na wonke ama post abalekile kufanele agcwaliswe uma kwenzeka kuba nesikhala kufanele ongenani zingapheli inyanga ezintathu singagcwalanga leso sikhala ngakho ke nathi njengomkhandlu siphushela ukuba kwenzeke leso sithembiso kuba kungahlali kukhona abantu ababambile ekubeni sinethuba lokuba siqashe ngendlela eqondile Kwale Nkosi siyakuzwa mhlambe Kwale Nkosi kuma candidates ade seno shortlistile abe mangaki ebenibona ukuthi anemava kulomsebenzi ukuthi angaba umunicipality manager wabaqulusi ku apply abantu abawu11 yes kubo bonke labantu abawu11 uyedwa kuphela umuntu ngokwe experience owaye ngafinyeleli la kwakufuneka khona okay nokwapho kuba si shortliste abayishumi kodwa kwagcina uma ngabe shortliste oyedwa kwatholakala ukuthi kunezinto okwakufuneka ngabe uyifakile akayifakanga okay kwagcina ngosuku le-interview kuba khona abantu abawu9 ngakho ke into eyenza siba interview bonke ukuthi sasingafuni ukuthi kube khona izinkinga ezingabanga ukuthi kube khona abantu abathi bakholwa ukuthi babe fanelekile ngokwe-advert ngokoma qualifications kanye ne-experience kuba bangene kunhlolo khona ngakho inhlolo khona yahamba kahle kodwa kwathi kwasekuzothi ke njengoba ngangethule report emkhandlwini njengoba ngangosihlalo wepanel eqashwe umunicipal manager yes kwanabantu abathathu ababe hambe phambili kodwa ngokulandelana kwakhona number 1 2 and 3 ngicela ukuthi njengoba sasikusho kwi-council kwavela lokho Mrs Dlamini ke kwaba nguye wayehambe phambili kodwa futhi laba bathathu babese beyokwenza i-assessment yes na khona futhi bobathathu batholakala ukuthi batholakale be-competent including ke uMrs Dlamini nesagcina njengomkhandlu ke simqasha ngolesihlanu ngakho sikwenze konke nje ngendlela efanele ingakho sinethemba lokuthi noCocta kwi-province uzosinikeza i-thumbs up ngoba ama processes akukho la science khona ama shortcut nalendaba yokuthi si verify ama qualifications
awonke ama applicants sakwenza ngakho ke si nesiqinisekiso sokuthi ama qualifications uma sidlamini ayewafakile onke mase kwenziwa ivetting atholakala ukuthi asemthethweni ngakho ingakho simqashe njenge council ngokukhulu kuyiqhatsha nakuyiqhenya nokunye kubalekile nje ukuthi ngesikhathi sami njengomeya kwenzeka into ebingakazenzeke ebaqulisini kuba sibe nomunicipal manager wesifazane njengamanje nje ngizizwa nje ngenza into ebaluleke kakhulu ukuba abantu besifazane kubonakala ukuthi nabo bangakwazi ukwenza umehluko ngenhlahla ke nginayo ngino MM wesifazane ngino somlomo wesifazane yimi nje engihleli phakathi kweyimbali eyimbili ngithoza kakhulu nje kuba sekufikile kuba uMM aqale usemsebenzini nje namhlanje ukwenza umsebenzi womkhandlu engabe lokho abanegama leacting usenegama lokuthi municipal manager siyambongela ke uMrs Dlamini sethemba ukuthi uzohamba uhambo olusha oluhle leminyaka emihlanu enzela abantu basebaqulisini kuba idingo zabo zifike kubo ngokusheshsha ngenhlahla ke uyingane ezalwe yakhulela khona ebaqulisini ayikho into angathi akayazi ufikela sazoba umsebenzi oyi-officer in fact waqala yes officer wenyuka njalo ke wazi wahamba yakwahlabisa waphinde wabuya ngakho akukho esingabazayo kuba uyakwazi ngokufunda kodwa futhi uyakwazi nangokwe environment yasebaqulisini ngoba umkhandlo wehlukile lo kuneminye imikhandlo sethoza zakho Nkwalenkosi mhlambe besafuna ukugudla nje kulokho Nkwalenkosi ukuthi kuphathe kanjani ukuthi uthole uMM ohambe wonke ama stages kumasipala wakho ophethe njengamanje njengoba besazi ukuthi ado director waka corporate service so uma esenyukela phezulu esephatha wonke lama directors as MM wabaqulusi kuphatha kanjani nane environment yakhona nje emsebenzini ukuthi ngabe uyibona izoba into kanjani nawe phakathi kwakho naye ngabe kukhona ukusebenzisana okuhle njengoba the actor nje sinomlando omude one yes sobabili sike saba abasebenzi bomkhandlu nje emazingeni aphansi sifike ngesikhathi ezifanayo emkhandlweni lapha yako 2007 mangaphosisi ngakho ke ayikho into engiyingabazayo odabeni lwakhe loku understanda uhulumeni wasekhaya kodwa in particular loku understanda abaqulusi ngakho ke ngi comfortable kakhulu ukusebenza naye ngikholwa ukuthi uNkulunkulu ungenzela umusa wanginika umuntu engingeze ukuba nomsebenzi oqala ngifise ukumfunda kuqala kodwa nje singene siqonde ngqo emsebenzini siyosebenzela abantu basebaqulisini Nkwalenkosi Nkwalenkosi njengoba ke uMM nje omusha the director wa corporate service ngiyacabanga ukuthi sekuvuleke isikhala ka corporate service njengoba ushilo wathi ama senior position kumele avalwe kusho ukuthi sekuvuleke isikhala ka corporate service ngabe siyambona kuvela njengoba sekhona MM eveza ngokuphuthuma njengoba ushilo uthi angimele kuphele insuku isikhala masivelile sesenior management yes ngicabanga ukuthi sizohlala phansi sibuke ngokubaleka ngoba umkhandlu ngenhlahla uthatha isinqumo sokuba manager waka HR ubaba uMhlongo ake act for inyanga ezintathu pending finalization ye recruitment kuya ukuthi kupho kufike eqala makusheshe sa recruiter kusho ukuthi uyo actor kuze kufike isikhathi la qashwa khona u director wa corporate noma kuze kupheleke inyanga ezintathu ngakho ke sizimisela kuba zonke ikhala zama senior management zihlale ivaliwe ngoba njengamanje sihleli besihleli ku 100% yes before kuhambe umnomzana uDlamini beMM
njengamanje sinomsebenzi ukuthi silungise udaba lesikhala esivulekile sakwa corporate services kodwa kumkhandlu uzohlala phansi sibone uthini esingayenza ngendlela ephuthumayo. Kwalenkosi mhlawumbe nje kwalenkosi okunye sesigoqa ukuthi uqinisekise abahlali basebaquluseni namaphethelo ukuthi lolu daba olenzekile ngolesihlanu ukuthi iqashwe unethemba lokuthi kuzosebenzeka kahle idingo zabantu zifike ngenhlelo nangemfanele emphakathini sibone noshintsho nanokuqala nqa ukuthi sike sizwe kuthiwa ma banomhelo uma ingane zabo ikala bayashesha ukuzwela kunobaba mhlambe for the first time kubaqulusi siba no wesifazane sicela ubaqinisekise ukuthi unethemba kuye. Right this morning nje benginihlangene naye ne senior management ngo director ngizomethula kubo ngicela nokuthi bameseke ngokuhamba kwesonto ngizohlela ukuthi kube ne staff meeting la khona abasebenzi bonke kufuneke sibe thulele ukuthi sesinaye umission manager ngoba phela ukuthi ube acting bekungamnikezi amandla ukuthi singambiza noma singamethula ukuthi ngakho ke kumsebenzi kuba simethulele ku administration yonke ukuthi yazi ukuthi sinaye njengomphathi sibuye sisebenzisana nokuthi kwenzekani ngo corporate sikwazi nokwethula ukuthi ubani obambe kwa corporate njengamanje otherwise njengoba sengike ngasho ngine confidence enkulu kuMrs Dlamini ngoba sine history ende yokusebenzisana sisasebenza emkhandlwini sesengama officials a very junior wenyuka wahamba yakahlabisa wangena kwi middle management level wabuya la ekhaya wazoba corporate services sasebenza naye ezingeni ngisebenza njengenyunyana mina yena corporate services director ayikho into engingayazi ngaye odabeni nasezingeni lokusebenza kwamasipala ngakho ke I'm very comfortable ukuthi akuzukuthatha isikhathi eside ukuba inkonzo ziye kubantu njengoba abantu belindele likhulu emva kokuthi simqashile njengo mission manager. Sithanda nje nathi simakhiwa eTV ukubongela umkhandlu abaqulusi ngokuqokwa kwakhe uMrs Dlamini siphinde sibongele futhi nomkhandlu wethu ukuthi sibone abantu ade bengabasebenzi beba abaphathi bomkhandlu wethu siyakucela nje lokho ukuthi sengathi kungaqhubeka because kwenza ukuthi kube ne consistency kumasipala wethu la lokho ababekufisa bekubona bekwazi ukuthi bekimplemente while sebekhona office. Sanibongela kakhulu sengathi ukusebenza kwenu uNkulunkulu angakubusisa kuhambe ngenhlelo nangemfanelo. Siyabonga kwalenkosi. Siyabonga kakhulu Galela nababukeli beMakhiwa TV. Thank you very much. Yes, Makhiwa TV sesiyaphuma njengamanje bendihleli naye isifiso soMagalela bathi uMagalela ngoJesu abanye begalela ngonyama siyabonga kakhulu sisemkhandlweni nabaqulusi endlini zakhe usodolopha uNkwalenkosi siyabonga kakhulu.